Kunjani foso man? Kunjani fo? Uyaphileka eBhamshela? Akaphileka Hlali. Uyabuya Hlali. Uyabuya noma ubuya. Sibekeka yaphila. Uyabuya noma ubuya. La ubuya khona. Yonke iminyakazo khona ezweni sibonile lapha na ukuthi eThekwini behlangene lapha ke iqembu elibusayo kuzwe lonke asikwazi ukungafaki amehlo ethu namakhala ethu eqembini elibusayo kazwelonke ngoba they are responsible for our lives and they will be accountable ukuthi kwenzakalani ezweni nathi we have an interest yokwazi kwenzakalani iqembu noma ngabe liphi eliphethe imali enze kahle siyonqoba imali engenzi kahle futhi sizogxeka ngakho ke sikusho ngokungahlonisi ngifuna ukubakhumbuza bonke laba abantu abawuvota lapha bevotelana bodwa ukuthi bakwethu khumbula Ningizimu Afrika khumbula usizi esibhekane nalo singazange silibeke phesha kwezilwandle kwathiwa nansi corona nithi khumbula wethu sasuka lapho kwalandwa 500 billion lapha kwathiwa uzala eNingizimu Afrika uzositakula kwashika bawudla bodwa nemali yemfonyo thina salanjiswa saba izinja nje eyiniko 350 nithi khumbula wethu sashawa sathunyelelwa ngamasosha avimba ama-toll gate avimba emamoli senziwa izwe lethu lafana nawo Sierra Leone emazweni akhahlamezwe udlame nithi khumbula wethu isithunzi somuntu omnyama sagodulwa phansi nithi khumbula wethu kwaboshwa ubaba uJacob Zuma nithi khumbula wethu salwa saboshwa sacindezelwa sanganakwa nithi khumbula wethu ngithi ke njengamanje engane zakwethu nina eniyovota lapha kuleli qembu leli likaKhongolose sihluphekile ngithi njengamanje kumnyama kubomvu ngicela ukuthi nishanele yonke nomsangano wale cabinet elapha elokujaneni le top 5 lela kulokujana holwa ichimfololo lesesiusihle Zikalala yabona ase ngibona umuntu onyanyeka ngalolu hlobo enyanyeke ngezenza nyanyeka umbuko enyanyeke ngakho konke nje yabo ngakho konke nje the respect is end ungambona uyingane zilo noyise egcekeni ungambona umfazi ethuka indoda yakhe phambi kwabantu okwazi ukuthi khona kwanakela kuleyo khaya indaba inofishi kanti ufishi ubole ekhaya ngiyamtshena ke bakwethu ngenza kwethu cela neziqiniseko sokuthi manje ntambama ikhipha Sihle Zikalala nabantu bakhe balayisha imithwalo balayisha amankonka lawa okuthiwa angaze ngifica mina ebhushi inyama yasenkonka na unjani scam sonke lezo scam nje iscam lo liyaphonda lezi imponto ezinde lezi ekuthiwa ezamankonka wakwezwa kuthiwa likhipha igolide lo yaphonda lutho nenyama yakho umjwaqo inyama yakho ifana nenkomo lezi esibiza ngeinzulu emakhaya scam is a scam. It's a scam. Ramaphosa is a scam. He's a corrupt person. Sihle nalengqudulu ekhanda yangapha enquthu okuthiwa holo kunjana oJomo Sibiya ama-scam lezo zinto zidla imali ama-scam labo bantu so ke qalani nilungise le province nikhiphe Sihle Zikalala nabantu bakhe bapakishe bese i-administration ezongena from now within 2 weeks nosho futhi ngasho kushintshwe le cabinet wakwena icabinet anganyakaza ihlobo lokuyangena kodwa futhi ayenze lutho imphuphe o-SOD imphuphe o-MEC imphuphe izinto ezizwa ngochimfololo lelifishane elingazi lutho I can be a better leader and I can be even a better MEC ngeze ezinkulu mina kunalezi phukuphuku lezi ezilambisa abantu kabuhlungu kangaka kumanje kade sihlaselwe izikhukhula lapha kwaZulu khumbula wethu emvelo kwalokho kweza 1 billion uphi lo billion la abantu bahlulwa ukuthi nje ubusuku nemini bakwethu kulungisa umgwaqo lawo N2 kuthiwa ngoba vele kuhamba imfene engabaleke ngalutho akunandaba into abayenzile ukuthi kutholakale thiwa singena mangala
la ko 11 rand and la ko 12 rand kulama toll gate solakale sehla senyuka mahala kuwona la mahala lisehla njengo ngayo uyongibuza ungiphala ulimi kuyothi masebe memezela ukuthi lishone eplele ibhillion lelo ngoba sihla ngifuna ukuthi ngiyobubele thu bhaka nje sohamba mfana wakithi bye goodbye sihle bye sihle bye sihle bye sihle hamba uyahlupha hamba une-anger udakwa utshwala unama feelings umholo njalo nama feelings ngoba ngelinye ilanga uyoshisizwe if you got so much feelings if you are the leader one day you'll be angry and take a decision that will destroy the whole country and don't think about the next generation. You don't have to have feelings if you are the leader. You must be a leader again with no feelings, with a thinking capacity as a better politician. You will be. Never sikudingi la province futhi nalomongameli wena nithi uzozobhala inkomfa kusasa ngekeze uyoshuthe ngasho wakubona umlando kaMaphosa ukuthi salokho abakhona akakaze eze kule province azokwenza nje advantage ngisho kuye ka government uzozaphume nje bezophuma nje manje next month uzozaphume engakaze ayenze leyo nto leyo ngakho ke uzothuzwa thikolele ibhillion yilo lele besihamba ngalo mahala la ma-toll gate uzozizwa lezinja zamasela uzozizwa yabona we have no respect for you. Uyaqala ukuthi nizwa abantu bekhuluma kanjena ngabaholi bephethe omhlonishwa ubanibani honorable banibani because you are, how can I call you honorable if you are doing nothing honorable in this country, nothing honorable to our society. Siyofika esithini ngoba bamkhulu ingane zethu zosithuka ngoba sosixoxela sithi ngelinye ilanga kwaba nomholo ukuthi kwaba nokuthi bese bethi baba nenzani nahlala naneka amasende nahlala naneka amasende so ke manje ke rise up and act everyone in any corner of the world, any corner of South Africa, any corner of KwaZulu Natal. Sihle namankonkola akhe lawo gede Ramaphosa must go fuck off asibafuni labantu. If you want to kill us, kill us. La kanjani? Sibulaleni phakathi nina isolution ukubulala. Ela niyobona khona ukuthi umuntu akafi. Umuntu akafi. La niyobona khona ukuthi umuntu akafi. Ngeke nibezela ukuthi mangaqhamuka nje uNgizwe aba 1000 nje la in this country. Aba 1000 nje. Babe nalesibindi enginaso. Babe na singawulwenza uguquko noshintsho kulelizwe. Sikhathele manje. We are not stupid. Asifuni ama grant, asifuni emathenda. Cha. Sifuna umnotho. We want economy. Ama-rice aqhamuke sepakishiwe kuthiwa anti Caroline. Lezi igobhe zalomfazi ethi kuleli rice esakwabani. Ngoba namandiya lama asazakhelela ukuthi Taj Mahal liyiphele ithele abantu bamnyama liphi. Lo anti lelidlozi lelelo kwalo anti elakwabani. Lo Clover lona yini ngelinye ilanga singezwa kuthiwe nje uNkulunkulu wami kunomchunu flakes. Yabona kunomchunu flakes lo khon owawa flakes wapi. Because we are living a lie. We are living in the legacy of our enemies. We are living under the shadow of our enemies, that they are eating all the economy while we are getting nothing. We are sick and tired. Ngihlanya impela kodwa ingane zakwethu cela nilalele okunye bacela la east court.